uyafona? Ngithole lokho phansi kombhede wakho. Hayi mama mas. Ngizosumemeza sofuna ukubhisa ubhekisa phezulu ufuna wonke umuntu usabona. Yelo Zama. Usangene Zama Ngiyacela manje ngicela singayenzi lento manje. vele uzofuna singayenzi manje lento Zama. Ngoba awufuni ubaba wakho azi ukuthi ingane yakhe yodwa vosele nayo emhlabeni imithi Zama. Ayimezi ma. Ngakaze kungene enkonyana la emagcekeni kaNtanzi Zama. Ufuna ukumbulala ubaba wakho wena? Phela ngizomtshela ubaba yezwa. Buka ngizomtshena ukuthi kwamanje mina noSanele besizama ukuthola indlela yokuthi so. Kodwa Jesu. Sanele bakwazi Zama. Kaphithi sobani umunye. Umdlalo kuwe lento Zama. Ma, awubona umdlalo lo. Phela ngiyacela. Ubaba ngizomtshela isikhathi mase sesi-right. Buka ngizomtshena ukuthi kwamanje nanokuthi uSanele uyimisele ukwenza iqiniso kumina. Angilobola sishade ingane ngizomtshela baba. Ungasho lutho ngicela ukuthi ungamemezi ngithi lutho ngizomtshena mina isikhathi mase sesi-right. Khulelwe ngempela. Zama. Angazi noma ngikhale noma akwazi. Yeah, I'm getting. Hayibo. Bebedlala ngathi mase bethi 2000 ngeviki. Usichutha imali nje kanti i-profession pay yabanjwa nje. Yazi bayifunela nje imali zabantu nabantu basezulwini bayivuma yonke lento. Ngeke bayithole la leyo mali. Oh, Mkabadela bahle. Sanibona. Ndodakazi. Mkabadeli cha ngiyazidlulela nje. Bese sengithi cha ake ngibe isakhamuzi esinohlonze. Ngeke ngizoza ukuthi bese nizule yini ngesihlava esibhekene naso. Sobudlobongela obudlange kangaka bamaphara. Ezingenele emzini yabantu emini kapha. Abantu bebhekile ezenzela umathanda. Sithi sathi ngapha izitolo bayazingenela ayisitolo ke sona ngisizwa ukuthi bayasibhubhudla impela nje basingena basiphume ngathi iquantum. Manje ke nina Mkabadeli njengoba ninomuzi omuhle kangaka onokuthulo kungaka nesitolo benithi mhlawumbe niyoba bokuqala ukuthi nithi bhohlo esivivaneni ngokusamasentshana phela ukuthi nabafana laba beforum abagijimisa amaphara ebusuku nilele ninethezekile nabo bahlasuka kodwa cha Mkabadelana ngweni okushiya ikhaya lenu nesitolo senu sivuleke ngelezi ukuthi igebengu zenzela umathanda. Uyabona nje lo nesisabizana nenze ngasethi ngifuna ukusifikela. Ngeke neze ngithole leyo mali ngeke ngize ngikhiphe. Awu azikho lezo mali. Siphiwe.